Uyasafuna ngithemele imoto. Uyoyidrive ngani imoto wena? Hawu, phela iyathenga u-driver's license lapha Shoprite. Ngemva angeke. Manje uma usuyithengile bese ukwazi ukudrive futhi Uzongifundisa phela. Ike ngihaleleke nami ukufundiswa umuntu wami bese eshintsha igiya la. Yebo. Hayi taxi azoshuka. Hayi umuntu Yabona lo mgwaqo sizowuphatha mpela. Ophathwa yithi. Bathi babuye nje omedem, babuye ushubile. Futhi sowuphatha. Sowuphatha ngempela. Angithi nozuma bangena kunje lokuthiwa abafundile balusa inkomo. Balusani manje? Ulusa iswe lonke umsholozi bakithi angithandi. Hey Mr. Black. hayi mangathi 1 nje awungathi 1 billion. Hayi thana ngeke ngimiyeke umsholozi. Ngeke uthi nje ngelinye ilanga akoke ngiyohambisa nje lapha ngasenkandla nama kangibone Udlulise nje. Cule kancane. ukuthi ke mina ngeke ngiphase ngoba manje ngathi uthanda ama yellow bone. Awazini ukuthi khona lento ethi uyihimen. Ukukhuhlubuso nje ukhuhlubuso uyinika isikhathi. Busu uyaphephazela ube mhlophe ube yellow bone. Mina ke bengithi ngifuna ukusebenzisa ihandy end. Inkinga yami iyodwa ke. Zobe yellow bone la. Bese ngikhumula bese kuba load shedding ngenzansi. Lalela ngcono ngoba ihandy end vele uvulela amanzi ebhavini. Faka ihandy end. Ugcwilisa umzimba wonke. Uhlakaniphile wena.